Wokuqaphela ukwenza umkhuba emontweni kuyisinengiso noma kuyisiqalekiso esikhulu kakhulu edlozini lakho noma ethongeni lakho naNkulunkulu nje uqobo, ngoba phela uyabona kahle kahle mawusuke uthenga imoto leyo moto leyo kusuke ngayona yakho, usuke uyiphiwe amakhehla kini noma noNkulunkulu wakho, yabo. So kahle kahle ngingasho ngithi imoto iyafana nendlu yakini yangenhla. Yingakho uthola ukuthi mhlambe uzothi mhlambe mawufika ekhaya noma mawuhamba mhlambe usubile emadrobheni uzovalelisa usho ukuthi hayi cha ngicela ke amadlozi amahle la ekhaya ahambe nami amabasali. Usuke usho wona amadlozi akini la uthi akagada asuke nawe emotweni egadile. So wena ke uma uzothatha umuntu wesimame noma mawuyintombazane uthathe umuntu wesilisa nenze umkhuba emontweni wokuthi nilalane emontweni nenze ucansi. Leyo nto leyo iyisinengiso kakhulu ethongeni lakho. Ingakho kwesinye isikhathi abantu abenza kanjalo kungapheli isikhathi esingakanani nje uze kuthi imoto ishayisile uyibone nje imoto iwohloka nje. Lokho kwenziwa yini na? Kwenziwa ukuthi ithonga lakho elihle okade uhamba nalo kade ligadile le moto le alisekho seliflathele. Ithonga ke noma idlozi alizwani nento engcolile sidalo, alizwani lengcolile noma ngeke ngisho ngithi ucansi kuyinto engcolile, kodwa uma uzolenza budlapha ungakwazi ukukhetha ikhadi noma indawo right for ukulenza leyo nto le ethongeni, ithonga livele libone sengathi kahle kahle uthatha uhloniphi, yabo. Awuhloniphi, ulibukela phansi ebese liyakudikela likushiye kanjalo. Uhamba ngemonto nje ayisagadiwe imoto, usuyihambela nje usuwena nje. Leyo nto ke leyo ingozi kakhulu. Kubalekile bafuthi nineemoto ukuthi niyibhekisise kakhulu leyo nto leyo, ngoba imoto yakho impela ingacekeleka phansi iphele nya ngenxa yokuthi ayisagade umuntu. Ngoba even naye uNkulunkulu uqobo uma uzokwenza into eyumkhuba kwi-altar endlini yangenhla kuyinto leyahlahle engabuzisekile sidalo ngokomthetho. Ingakho makusuke kwakhiwe ekhaya kukhona indlu yangenhla. Indlu yangenhla indlu ehlonishwayo, indlu enesithunzi kakhulu. Ongeke uze uthathe umuntu wesimame noma umuntu wesilisa uyomfaka kuyona nenze umkhuba kuyona, ngoba indlu yamathonga, indlu ebusisekile ekhaya. Kuqapheleni ke bafowethu, imoto ifana nendlu yangenhla. Qapheleni bafowethu ukuthi ningalinge nenze imikhuba emontweni. Ungamane uthathe ishidi nenze lokho enikwenzayo ngaphandle ehlathini la kwenza khona, kodwa hayi emontweni. Ningavumi ukulawulwa imizwa yenu ngoba uyolahlekelwa ukukhona ngongekho ngenxa yokuthi uhluleke ukulawula imizwa yakho. Lokho ingenza ukuthi inkosi nombosise bafowethu iqiniso bafowethu liyababa yisi, kodwa liyaphilisa, and futhi kumele ukuthi sitshelane iqiniso bafowethu ngoba liyakha. Ngiyabonga bafowethu, inkosi nombosise. Ntezinani, the King of Ngoma. Amen.